sanibonani bafowethu kwiMakhewa TV kukho konke la kufikelela khona lo mbukiso. Igama nguSiphesihle ngwakadlamini imanager ye-SR Moto Produce. Sizolokhunja la. Sizokhangisa la ngiphethe ama product e-SR Moto Produce. Indawo engisuka kuyo sisuka eNquthu eNtandlovu. La sine hefood, sinamajuice, sinamasosi. La ihefood ikhanda ngemarijuana, special hemp yokukhanda ihefood ukuthi ikhulise inwele ikhanyise into ekanjalo nje but zithambe zingaqini inwele. La sine juice, la sine aphula ekhandwe ngeaphula, la sine pineapple bese kuthi amanye asephelile but abekhona emaningi, kukhona neorange, kukhona nepopo. Lawa asuke ehlanganisiwe, kusuke kukhona iaphula, ipiera, yinini bese kuthi sibe neyamakhazi. Le yamakhazi ibuyisize emzimbeni kushukela nani izinto ezikanjalo. Sibe nesosi la. Isosi yethu sisuke sihlanganise o-amla oil, kube upelepele o-green nobomvu, kube ezinye zezinto but nje isosi le kube kanjalo, kube lezo zinto lezo. La ku20 amajuice wonke, la isosi lencane u5 rand bese kuthi le iu20 rand nayo. Ukuchaza kabanzi, ibhizinisi liqale ngo2019. 2019 umzimba esike sabhekana nawo umhlabathi ebese usebenzisa ubungakwazi ukutestwa, izinto besivuna ezinye uthola ukuthi azikho kahle. Enye ama challenges esisabhekene nayo kuze kube manje, imshini esiyisebenzisayo ayikho kahle, ama resources nje kahle awekho kahle, kube equipment yonke nje yokwenza imshini yokuhlanganisa, for example kube ilokhunjani, kube ile yokuvoma njenge alu inkalane yokuvoma isosi lephuma kwinkalane ukuze uzokwazi ukuhlanganisa la. Yiyo umshini esingenawo wokuvoma lokho. Ukubonela umuntu mhlambe engathi kwaboneka kuyo ukuze kusukele le business kwaba ukuthi amathuba emisebenzi awasekho manje, so impilo esikhona isilele emhlabathini, so sabona ukuthi izinto kumele sizenze zisemhlabathini. Sithe sesitshalile savuna sabona ukuthi indaba yokuthi uphinde ulinde ukudayisa izinto mhlambe ezinye izibola zingadayiseki, kuba ngcono ukuthi uphinde ukwazi ukukhanda ezinye izinto ngakho izinto osoyivunile. So yiyo ke into esipha amandla noqozi nofuqufuqu ukuthi siqhubeke senze kanjena. Kumuntu omusha okhona engifuna ukudlulisa nje nakumuntu osekhaya wonke olalela ukuthi uma ufuna ukuqala ibhizinisi kufanele usondele emhlabathini. Umhlabathi akudingi nanokuthi uzothole isite enkulu okanye uzothole indawo enkulu ukuze ukwazi ukuqala, akudingi nanokuthi uzothole isamba semali. Lokho kutshala nje lokho ukuthi uma uqeda kudla something izindumbuluzi zakhona ukwazi ukuyisebenzisa ukuhama seeds, ukwazi ukwasebenzisa utshale wona kancane kancane ukhule ebhizinisini. Lokhu mhlambe masukhulile ebhizinisini lokutshala bese kukhani uthola okuncane okutholayo ukwazi ukuthi ukwazi ukubekelela uthenge uthole imshini. I would advise umuntu omusha ukuthi angapheli amandla. Ama challenges maningi ke uma uqala lezi zinto ezikanje, awunakeki, awutholi funding, uba wedwa, so nje kodwa nje ukuphela kumele ukholelwe kuwe ukwazi ukuthi umhlabathi iwo wodwa ozokuphilisa. Siyatholakala enambeni ethi 063 748 1446. Ngiphinde 063 748 1446. Enye 084 560 7793. Unga WhatsApp, ungafona kukuwe. Siyabonga.